Ebantwini enasindeni abantwini bangaphandle bedayisa ama-drugs bedayisela ingane zakithi beyibulala. Mama wonke umuntu lapha akasuke lapha. Imali enduni yazi ngicabanga lo hlelo siyenza la yenza labantu badonseke ngayo. Eke silinde umeyo seseduze angazi noma benifuna a hand of memo simbone noma lingaqhubeka lolo hlelo sibe siqhubeka nokwethu. Uma sizamlinda uma ula ubehamba ngenyanga manje angifuni indlela esizasuka ngayo idonsa abantu okwamanje asikhulume insizwa zakithi ngiyazi ne-information yenu nani yabo lapha yani itradi ziningi kungenzeka nama-address athize enifuna ukungena kuwo yabo but ngicela sibe ne-order ukuthi uma senisikhombisile leyo ndawo nisibuke ukuthi sisebenza kanjani angithi asifuni ukubona abanye benze kuphakama induku nemvubu sekukhala umshini asinankinga nalokho esikushoyo ukuthi asifuni ukubona umuntu esethatha umthetho ewuthatha ngezandla zakhe kodwa njengamanje inini enaziyo ukuthi ngifuna singene ngubani sebenza ngensizwa funa insizwa uma uzazi kwaphatha nganduku ungasondeli insizwa kanina nje angisebenzi ngensizwa mama into ezazi ibimileni la ngakhombisa asibuke la manje bayafonelwa umanje bayafonela manje ndifuka yani msona lena asifani azohamba kuyiwele manje laba bazakhomba indaba bazayikhomba laba bazasebenza niyazazi ukuthi samashaya mara ngothi kamera ivumeleka akuba ama-drugs kubana ama-drugs mlungu mlungu atelo mlungu akuba ama-drugs ama-drugs Bueno,
Hello? My kids now. Why you arrested? My kids. Why you arrested? I don't know. You don't know. But this is your house. Why you arrested? You see, I don't understand. I'm breaking my house now inside. What did they find? If I'm nothing, if people is inside to take my tape, my everything inside. What did they take inside? My clothes, everything, the money, everything is still inside there. But you didn't see anything coming out. That's my wife. Your wife is coming. Your wife will come. She's safe. My kid is no one. My kid is no one. But Your wife will bring you. We speak to that guy when you come. Your wife will come. Listen to me. Just please. It's fine. Your wife is coming. You see she's safe. You can see that she's safe. No? Hello? Why you arrested? I don't know. You don't know. What did they find inside? Nothing inside. I, But you guys put there, yeah. are you in the country legally? Sorry? Sorry? Are you in the country illegally? So you are illegal foreigner. Look my position. Look my position, my sister. I'm going to pay now. now back look. Look my condition now. I'm going to leave. Look my condition. Look my condition now. I want to leave.